Yakhumbula abafana bakithi sidla i-double triple bafana bakithi lapha ku-2011 sigcoba ababhemu sibagxobagxoba bafana bakithi singabanike ithuba. Hey bafana bakithi saqala ngayo MTN 8 lapho khona sasiney'hlabanzi abadlala ubuke nje madoda uChansa. Awubuke uBenny Makada, awubuke uDenclays bafana bakithi, awubuke u-Andile Jala, awubuke uPhamanyisa. Siphethe uSweet wodwa emuva madoda, uLahile Rhwati, siphethe uRoy Mahamutha, siphethe uSabonga Sangweni. Hayi bafana bakithi akekho wayebuya lana bafana bakithi, abantu sabagxoba impela sabagxoba bonke. Lana bafana bakithi ngizokukhombisa ijeni yendebe yokuqala kuleyo double triple bafana bakithi. Okwaba yona i-MTN 8 lapho esabhubhisa khona abantu bafana bakithi, uzwabona ama-highlights, uzokhumbula bafana bakithi, uzokhumbula wethu. Ana-ke mfana sasiyogxoba abafana laphana ku-MTN 8 quarter final, kuyiyona igame yokuqala eyandulela i-triple yethu bafana bakithi esayithatha kulo nyaka. MTN 8 quarter final bafana bakithi soyigxobela iSantos, uzoyikhumbula iSantos yayinzima kakhulu, iy'nkinga kakhulu, even ngisho nangama-90s awubuke uSiyabonga Sangweni wavele wahliba igoli elinjani. I-center back madoda ile position ye-full back bafana bakithi thina sasiphethe uJuice wodwa, into yozwilahle ithalente lalikule team bafana bakithi, is one of the best Orlando Pirates in history bafana bakithi. Hana kumusa sokhulu bafana bakithi, inkunzi yami yayisho kahle ithi ifuna iChiefs kwi-draw elandelayo kwi-semi-final ifuna lana izojabula kakhulu uma engayithola iChiefs. Washo ukuthi lutho ngeke iyithole iChiefs kanti iyoyithola kwi-final iChiefs. Lapho esayigxobagxoba khona bafana bakithi ukhune waphenduka ingane, kade eyi-world star, kade eyi-world class player. Samhlaba ngesigubhu angazi asibone empilweni yakhe. Ngiyacabanga naye ungambuza ukuthi what is the worst goal you ever considered, engakutshela ukuthi lapho washawa khona uManyisa. Ubuke lana sasiyoyigxobela iSundowns, siyigxobagxoba nje kalula ngo-3-2, siyibhubhuza bafana, siyibhubhuza siyibhubhudla. Ubuke uNdululo ehlaba lokho kuSundowns. Kodwa bafana bami, kodwa bafana bami, uDrogba inkunzi yami, inkunzi lena bafana bakithi ngizoyikhumbula inethi bingayibheki bafana bakithi. I-final score ye-first leg ye-MTN 8 lana kwaba u-3-2, sigxoba nje Sundowns. Sase siyabuyela ekhaya, sabuyela ekhaya kubo, safika sayigxobagxoba nakhona impela, sayihlabela nje away goal. Sase siphuma kanjena, ngicathi kwaba 1-1 iscore sakhona, isigcino sakhona lapho khona uManyisa wadedela isigubhu eshaya uSundowns. Hayi wapetuka istadium mahlayeni bafana bakithi. Akasozwa sikhohlwa lesigubhu Sundowns, bonke abadlali babengapha, uManyisa kuyena yedwa ungale, bese kuba uJoseph wasesidedela umfana isigubhu saphuma kulo lonke ibandla sayoshenethini. Hayi bafana bakithi waphela kanjalo umdlalo kwini Orlando Pirates 1 Mamelodi Sundowns 1, Orlando Pirates with an away goal. Kanti sasiwahlibile ekhaya amathathu impela. Sasishona kuyi-final ye-MTN 8 bafana bakithi, njengoba yayishilo inkabeme kaSokhulu ithi ifuna i-Kaizer Chiefs kanti izoyithola kwi-final ukuze izoyigxobagxoba kahle. Isanda kusixhaphaza iChiefs, sizoyibonisa unina lana ipepeze endabeni ithi kunjani kunjeyana. Ngiyakhumbula lana uDijali engathi uboya wakho ungalala ngokuthula, umlungu wethu bafowethu inkunzi yami le support ibhakaneyo yomlungu isiyaphangalala impela, yayisho ithi ifuna Nedbank, ifuna MTN 8, ifuna Telkom Knockout, ifuna League Wasani, lapho eyagcina igeje 1 trophy kule season. Hayi bafana bakithi lana esagxobagxoba khona iChiefs. Hayi kwakhala upeperepe, buka lana isirojwa bukhoma befuna ukunika iChiefs indebe, bethi uNdululo uphusha umuntu engaze ephushe umuntu, ehede kahle umfana walibeka enethini. Urefe buka ngamehla akho omabili kodwa waphika wasilutha kulona igoli. Hayi kanti sobuya uManyisa uyodedela isigubhu esingaze sibonakale, wahloma inkundla eFNB Stadium bafana bakithi. Ayisabizwa ngeSoccer City, sasanda kusuka ku-2010 FIFA World Cup lana bafana bakithi uManyisa ededela isigubhu engaze usibone. Wahlanya inkundla, kwahlokoma inkundla bafana bakithi. Angaze ngibone injabulo yabalana, angaze ngibone injabulo enjena bafana bakithi.
Hey, ngoba kade kwasasibagxobagxoba ababhemi bafana bakithi, ngoba kade kwasasiyixhaphaza ne-Chiefs yabantu bafana bakithi. Ayizange zilunge lana, sahamba sayoyiqubulela indebe kamnandi. UNompempe sewuqeda umdlalo lana kujatshulwa kuhlokoma kunomsindo, kunenkabi yami eyakhala ngale game engangibuka nayo ibhola ngizokhumbula kahle. Yona-ke lena indebe yokuqala abafana bakithi eyandulela i-triple yethu bafana bakithi sasiyidifenda. Eyandulela i-triple yethu bafana bakithi sibagxobagxoba abafana sibahliphiza.